Sanibonani. Assalamu alaikum. Abantu abaphumelele empilweni banezinto ezimbili ezindebeni zabo zomlomo. Eyokuqala ukuthula, eyesibili ukumamatheka, smile. Bayamamatheka uma bexazulula inkinga, bayathula ngoba bafuna ukuhambela kude nezinkinga. Ukumamatheka kukunika amandla ukuthi ngisho izinto sezibheda kodwa wena uhlale umamatheka, uzizwe usuzizwa ungcono, uze uyibone into ebhedayo isiphendukile yaba yinto enhle, yaba yinto ejabulisayo. Ukumamatheka kuletha ithemba ukuthi le inkinga lezi obhekene nazo bese uyazitshela ukuthi ezesikhashana zizodlula. Ukumamatheka kukwenza umqondo wakho uhlale ukhaliphile, kukunikeza ulwazi ukuthi ube nokwazi ukuthi kwesinye isikhathi akuhlali kukuhle ngaso sonke isikhathi, kodwa ukuze wena uhlale umamatheka ujabulile, hambela kude nezinto eziletha intukuthelo empilweni yakho ezifana nokuloku niphikisana ngezinto ezingenamsebenzi. Ukuthula kwenza ukuthi uhlale unentokomalo, unoxolo. Kuyakusiza ekulweni nabantu abaphikisana nawe ngenhloso yokudicilela isithunzi sakho phansi. Uma ngabe uthulile, lelo gunya lelo ababi nalo ngoba wena uthulile. So uma usebenzisa ukumamatheka nokuthula, kuyakuvikela kukwenze ukuthi uhlale ujabulile ngaso sonke isikhathi. Ukuthula nokumamatheka kukwenza ukuthi umqondo wakho uhlale ukhaliphile. Abantu abaphumelele bayazi ukuthi impumelelo ayizi ngokuloku ubanga umsindo, kodwa impumelelo iza ngokuthi uhlale umamatheka, ubekezele, uthulile. Uyakwazi ukunqoba izingqinamba zomhlaba eziza noma ngandlelani empilweni yakho. Zithi maziza bese uthi Nkosi, ngikwenzile mina ekufanele ngikwenze, thatha indawo yakho. Ngiyabonga.